sanibonani babukela emakhaya nibingelelwa yiyo ngempela i-D4D bathi imoto enkulu into ehambela nge-long distance kuphela ngihamba ngo-petrol maphola ngihamba njengodizili kuphela ondi namhlanje ke sila uyona ngempela umdlalo wamanzi sila enkandla bafethu uma kokuthi ngempela nikafiki lezi izingonyama mide hamba uye laphana ku-YouTube uzosithola ufike ulike bese uyasubscribe ulike wonke amavidiyo ozowathola lapho kanjalo naku-Facebook futhi izingonyama mide. Cleaning ngisho ngaphansi. Hola.
Support abafowethu sibonge kusisaza labo bafowethu uma 7 shona le apha kulele atende le NMI nanokunjalo bafowethu mawuthenga icontact bathi first aid button first aid 80 first aid not first 8 first aid 8 yeah but amajaji ngiyalunga amadoda ya DJ wathula kakhulu ndoda ayi athi kuqine kakhulu la angeke ngimtshele uqinile umthetho angithi siyazi ukuthi kusazo entertain abaculi angithi niyazi Yesu umjolisi angithi niyazi Yesu Khuzani yes please kulethi bafowethu kulethi baningi osaliwe bayenza bafembeni uDoni konakele hayi kusazoshuba Putin sazoshuba kakhulu futhi siyaqeda late la hayi akithi phela usekhaya la abafana bafota amafelo onke
nje i-1-on-1 kulezi imoto ezisegroundini. Bamzona. Eziphi imoto eyisalayo lapho? 2. Eyisalayo isale. Namhlanje inkulumo ziyaphela. Khama ushayiwe mfethu ufuna uvume nje ukuthi hayi bangishayile namhlanje ungakwazi. Abanye lapha bayakwazi. Akithi babeshaya namhlanje ushayiwe. Mawushaya ungaphindi ubuye futhi. Ngiyadala isisemo sokufaka ehlathini. Ngisho ukuthi nifikele intro yethu nabathatshanga Coconut. Angani mageni phela yini into ehle minyoka madoda. Izoshonela kabithi mjathiwe ba-40 cent. Siyamkela ba-40 cent. Siyamkela ba-40 cent. Sicela ukuncedisa kwemoto uvula injini ndedela amajaji enza umsebenzi isikhathi sihambile bafowethu. Sengicela ukushuka manje. Sengifuna sibambisane. Ke ubhuti uMavava ukuthi eze ngapha ngaphambili. Ukhuba nochairperson womdlalo wamanzi nekomiti lomdlalo wamanzi bathi bacela nje ukudlulisa ukubonga indlela isupport osinike ngayo sithi nje lokho kwenzeke kithi ukwenze nakabanye nangonyaka ozayo ungadina isibalo lesisu 200 seingane ngiyafisa ukuthi ngonyaka ozayo ungenzele noma 400 noma 300 weingane ngoba kunezikole ezisalile ezila enkandla sithi nje lokhu kukufanele baba siyabonga. Siyabonga. Ugawozi umhlelo lomcimbi namhlanje ngibingelela ihambele zonke ikhona. Ngibingelele kakhulu ngokukhethekile othisha abakhona bezikole ethe zahlonza ukuthi azibe ingxenye yomdlalo wamanzi. Ngibingelele abafundi kakhulu ngonabo ngokukhethekile. Akuningi ke thina sizokusho simboma sithe makukhala makukhona ukukhuluma okuqhamuka nabafowethu okuhlanganisa abantu ngento enhle kanje sasithi nathi sicela ukuba ingxenye ngokuncane singakwazi ukufinyelela khona sikwenze mhlambe ke kodwa ngelinye ilanga kuyoba kukhulu njoba ke uSisumashe ngithi ucabanga ukuthi ngonyaka ozayo asenzeni noma 400 mina ngonyaka ozayo ngicabanga ukuthi kuyoba right masingenza noma 2000 wabafundi as long nje mawukuthi sizokwazi ukuqhubeka siphile lokho okuncane sobe sikwazi ukukuthola siyokwazi ukuthi sikuhlephulelane nezingane zodadewethu nezabafowethu nezingodadewethu ezincane eziseyikoleni silwe ngayo indlela ukuthi ufuna siyilekelele lapho nalapho. Ilokho nje kuphela engicabanga ukuthi kuthina kubaluleke kakhulu kodwa ke kungabi ukuthi futhi phela sesizocabangela inkandla kuphela mhlambe ngoba ikhona lezinye indawo zemidlalo yamanzi mas ngabe sicheshe satsheleka nathi sibonke siyakwazi nokuyihlela siyofika nakhona ngoba phela isezweni lakithi lonke leli siyofika nakhona kukhona esikuphethe esilonke nje siyokwazi ukutsheleka nathi sikwazi ukuyihlela ngoba hayi ukuthi kubaleke kuphela ukuthi sisupport izingane zasenkandla nanoma yikuphi as long as South Africa funa siyisupport khona nabafowethu ke basuka ko Eastern Cape nabasuka ko Goli nakhona ngelila ngasiyofika masaphila. Ngiyabonga.
beze ngaphambili. Kodwa cela ukuxolisa nje kakhulu babunondaba isiguqo sakho uzosithola ngendlela. Iguqa. Ngisacela ukhuba lobhuti Mangaka beze ngaphambili. DJ yabona ngoba kumele bayibambe yaqoqa iyikwele bafethu wethi cela ubambela kanjani imoto yakho yangena namafenzi wakho egroundini so kucela ukuthi ushawe reverse ungabisangena izobalula kanjani because manje kuyakwazi ukusebenza abantu Junior, sacela ukubizela amabhasi esusela abantu la. sacela amabhasi azosivalela le ndawo Sacela nimvalele le ndawo abantu kungena imoto kuphela ngiyacela. ngena imoto kuphela Ngiyacela abantu abangabhasi labo uzazi ukuthi ibhasi noma imashali. Sondela apho uzongisusela labantu. Kuteni yakhe. Ni ready